Umshovo akusiyo into ehloniphekile ey'ntombini. Masithi iy'ntombi azihube, ihubo lisuke liwumthandazo, ihubo elitshengisa ukuthi uzothile, uyintombi uyahlolwa. Uma uyintombi ehlolwayo faneke uhlonipheke. Uma usushova wenza labo shova shova, asisa-understand ukuthi uyintombi ehlolwayo or uyintombi nje elandiwe edansayo ngoba lo mshovo abawenzayo. Iy'nsunu masithi amadethi asekhishiwe makuya ngasekupheleni kwale nyanga kuya emkhosini waseSwazini futhi nangapha kubuye kuwe kwakithi kwaZulu. Mhlawumbe amazwi ongawadlulisa mama kokugcina mhlawumpe ezintombini mhlawumpe ezokwazi esuka ngapha ngakithi kwaZulu ezokwazi ukuyosimela ngalena emkhosini waseSwazini, mhlawumpe ungathini ma? Amazwi nje njengoba umkhosi waseSwazini la sobe siphelezela khona isilo sethu siya komalume. Ngithi iy'ntombi mayihloniphe iy'ntombi. Nina besilo siyakhuleka siyathokoza ngaso lesikhathi njengemthombo nemida. Sesiphinde futhi sahlangana noma wami uNomehlo la emcimbini esikona mhlawumbe uzokwazi ukuthi asichazela silandise ukuthi size ngani namhlanje. Ma wami sawubona, saphinde sabonana futhi. Sanibonani, ngithembe nonke niyaphila. Umama okhulumayo umama Makubheka oseZola 3 ophethe iy'ntombi amagugu esizwe aphinde aphathe iy'ntombi zase-UJ e-University of Johannesburg. Sibonga kakhulu mama. Mhlawumpe ukuchazela umuntu ongazi obukele mhlawumpe ungathi namhlanje ngoba sibiziwe sibizelweni noma mhlawumpe size ngani kulo mcimbi osukhona omuhle kangaka ma? Okay, namhlanje zithandwa zami ilanga elikhulu, ilanga ley'ntombi, sithi lalela mina tshitshi. Ila sikhuluma khona ney'ntombi ezincane, iy'ntombi ezikhulile, as long nje kuyintombi esayiphethe kahle. UNomehlo uyakhuluma, intombi iyalalela. Ila sibaqwashisa khona ngokuthi kumele baziphathe kahle, bafunde, imfundo ibalulekile, baphinde babe nothando. Uma umuntu wesifazane faneke ube nothando, ukwazi ukulekelela omunye umuntu wesifazane. Ingqikithi yanamhlanje ingalelo daba kulalela mina tshitshi. Yebo ma wami, kunodaba sathi sisekhempini wakwaliveza ukubaluleka kwamahubo mhlampe ezintombini. Kusho ukuthini ngoba waveza ukuthi izintombi eziningi mafika kumakhempasi ehlukahlukene zifike zijahe ukushova. Uthole leyo nto leyo akuyona mhlampe into ongathi ibaluleke kangako kodwa ingqikithi kusuke kwamahubo. Mhlawumpe mama ukugcizelela kuloko ungathini ma? Ngizophinda futhi ngigcizelele namhlanje ulalela mina tshitshi. Ngizocela ukuthi iy'ntombi zilalele. Umshovo akusiyo into ehloniphekile ey'ntombini. Masithi iy'ntombi azihube, ihubo lisuke liwumthandazo, ihubo elitshengisa ukuthi uzothile, uyintombi uyahlolwa. Uma uyintombi ehlolwayo faneke uhlonipheke. Uma usushova wenza labo shova shova, asisa-understand ukuthi uyintombi ehlolwayo or uyintombi nje elandiwe edansayo ngoba lo mshovo abawenzayo awuvumelekile kahle kahle ey'ntombini. Kuwukuthi sewuNomehlo sekunzima ngoba iy'ntombi zanamhlanje eziningi zazo azilaleli. Uma uthi hlukanani nomshovo sengazi ukuthi mhlawumpe khona okubi obatshela kona. Kanti okubalulekile ihubo libalulekile. Ihubo liwumthandazo. Ihubo uma uyintombi faneke ulazi. Ihubo uma uyobamba umhlanga faneke uhube kubonakala ukuthi nayi intombi isizothile-ke manje isiyolanda umhlanga wayo. Manje uma sebezolanda umhlanga ngale ngoma zabo zokushova akusahloniphekanga nhlobo. Siyathokoza ma. Iy'nsunu masithi amadethi asekhishiwe makuya ngasekupheleni kwale nyanga kuya emkhosini waseSwazini futhi nangapha kubuye kuwe kwakithi kwaZulu. Mhlawumbe amazwi ongawadlulisa mama kokugcina mhlawumpe ezintombini mhlawumpe ezokwazi esuka ngapha ngakithi kwaZulu ezokwazi ukuyosimela ngalena emkhosini waseSwazini, mhlawumpe ungathini ma? Amazwi nje njengoba umkhosi waseSwazini la sobe siphelezela khona isilo sethu siya komalume. Ngithi iy'ntombi mayihloniphe, iy'ntombi zizothe, intombi ibonakale ukuthi iy'ntombi ngokunyathela kwayo nangokukhuluma kwayo. Siphinde siyoshona le KZN siya emashobeni. Idate isikhishiwe 11, 12, 13. Iphinde futhi intombi izothe, ihube intombi mayifika emhlangeni. Lapha emhlangeni iy'ngoma zokushova akusizo iy'ngoma ey'balulekile.
Okubalulekile ukuthi intombi mayihube, intombi ibe nesizotha. Siyathokoza ma ngesikhathi sakho njengoMthombeni Media. Ngiyabonga Mthombeni Media. Silokhu siyahlangana nje, sisazohlangana, ngiyabonga. Siyabona seSwazini siyohlangana. Sobe sikhona eSwazini, KZN, ngilapho, ngiyabonga. Siyabonga mama, siyabonga.